Ngiyelena ubaba umpostoli abazali bethu siyabonga kakhulu ukuthi nibe khona phakathi kwethu. Sizizwa sijabule kakhulu nokuthobeka kakhulu baba, siyabonga. Bengithi ngizothi udume kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozela nguye uJesu Kristu inkosi. Ngithi ngincela lokhu nami engihlale ngincela zonke insuku. Angithi lokho umngane ekuncelayo ikhona iyakusho ekuncelayo. Nami ngicela khona ukuthi angothi udume kuNkulunkulu weliphezulu uthula emhlabeni kubantu abathokozela nguye. Siyabonga kakhulu bazali uNkulunkulu thuba sipha lona loba sihlangane ngaleli ndlela sihlangana ngayo. Injongo yethu enkulu ukuba angiqale ngibonge mama, siyabonga kakhulu sihlobisekile ematafuleni ethu, kuhle indwangu zimhlophe ziyasho. Siyabonga kakhulu usihlobise kanye uma singelutho Nkosi yami, siyabonga kakhulu. Ngibonile ubaba naye uyabangithobisa kakhulu emini engifike ngayo la ngavele ngaba namahloni. Wavele waqhamuka esendeni ngifile ngithi mina hawu kodwa baba ngoba nomsebenzi ongaka yabona nje vele nganamahloni umuntu omdala. Ngabona ngifundile bazalwane ukuthi yeyi ukuthobeka yenye indlela. Usazela mina nje ngedwa ngoba nakho sengifikile. Hawu bazalwane, awusiyafunda bangcwele, siyafunda. Uthobeke kakhulu. Siyabonga kakhulu baba mhlonipho ohlonipha ngayo. Siyafunda nathi ukuthobeka kakhulu. UNkulunkulu asizeke bazalwane lana size kuzokhulisa nomntwana. Ngibonge kakhulu baba amazi osiphe wona nama-benefit okukhulisa kahle umntwana. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu asize nawe njalo ukukhulise njalo izifundo zonke nisifundisa zona. Siyazamukela kakhulu nokuthi nisamukele nje ukuthi masithi sicela ukwenza i-workshop nisamukele. Ngangisathi siyakhuluma kanti baba cha ngeke kulungile ukuthi siye kwenye indawo ngoba asizukunibona ukuthi niphephe kanjani lapha. Uyacela ukuthi sibuye sonke size lapha phambi kwabo khona bazosibona ukuthi siphephe kanjani. Siyanakekela abathandekayo, siyathandwa. So yikho lokhu sihlangene lapha-ke. Nokho-ke sizofunda, sizobonisana. Isikole-ke leli iklasi-ke leli akho umuntu ozohlala. Mina-ke ngijwayele ukuthi mina ngiyafundisa. Ubayazi othisha siyakhuluma-ke sonke bazali, ngicela ukusho nje lokho. Sonke sizokhuluma, akekho umuntu esizomlalela ukuthi uthini sibani bani. Kodwa sizokhuluma amalesson esofunda ngawo, sizokhuluma nje sonke. Masihlabelela siyahlabelela sonke, uma sigcuma siyagcuma sonke. Uma kufanele lokho esikwenzayo sizokwenza nje sonke bazalwane. Akukho umuntu ofunde kakhulu, cha. Nangu baba nje esho ngihlele ngisho ukuthi bazalwane ubaba washo wathi othisha ecollege asebenza afundisa kuyo bavunyelwe othisha baka-Sunday school bahambe bofundela u-Sunday school. Namanje nami ngisho khona lokho bazalwane. Ngithi impela sambeni sofundela u-Sunday school. Nasi college khona sikwazi ukuthi sifunda ngani. Lokhu esokwenza lapha samcela uNkulunkulu ukuthi abe nathi kakhulu. Lokho khona uNkulunkulu uzosisiza bazali basikwenze ngokwethembeka ngoba sizophatha inyanda. Nalo muntu elaphakathi kwethu uzophatha inyanda ukuthi wathini enganeni. Ngaleyo langa wafika wawuthini enganeni. Ngakho kubalulekile ukuba siyofundisa abantwana sibafundise ngalokho esokuzwa ngakho. Mina ngiphatha ngivele ngizwe ngithuthumela ukuthi Nkosi yami konje njengoba mina ngizofika ngifike ngithini uNkulunkulu mangabe ebantwana ngabafundisi ngandlela kufanele bafundise ngayo. uNkulunkulu asisize-ke bazalwane. Lokho ukuthi nje sizo-workshophana, sizofundisana, sizokhulisana, sizobonisana ukuthi umntwana ukhuliswa kanjani. Okunye nokunye-ke sokuxoxa-ke
mhlawumbe emva kwenkonzo yethu ukuthi yini ekwale siyenze singothisha basentabeni. Lokho-ke kusenhliziyweni yami kakhulu ukuthi nathi ake siqale okusha kwasentabeni. Sizoxoxa ngakho-ke lokho, kodwa-ke i-homework yona ikhona enizohamba nayo, mhlawumbe ifenikinikeza abaholi bethu, sibuye sixoxe-ke ngakho, siphinde senze omunye umhlangano, ngoba sifuna ukuthi nathi kwasentabeni sibe nokwethu kwasentabeni. Angithi kunjalo bazalwane? Ngithi niyakuthanda kube kanjalo. Nathi senze okwethu phela bangcwele, sithathe nathi eBhayibhelini, hayi kuzoba sikuthatha kwenye indawo, kodwa soba sikufundisa sithathe eBhayibhelini. Yilokho kwesifiso senhliziyo yami, ngiyacabanga ukuthi nabanye mhlawumbe basesibeka kuzozwa ngathi sikhuluma ngani. Nkosi yami sibusise. Amen. Sizoqala-ke izifundo zethu, mhlawumbe kuzothatha embili, kuba nokuthi-ke abantu bakhathele yini. Ngabangakhathele so ngoba kuningi khona, kodwa manje bengafanelanga usebenze sesigijima, kodwa-ke kobona ngathi uNkulunkulu usiza kanjani. Siyabonga kakhulu baba, usise uthe uDudu yathi bese beshilo mama bathi ngeke sikhona, abazali bethu mabekhona noma mabengekho bese beshilo bathi ngeke sikwazi ngathi siyabakhulu cha sozenza thina sonikeza nje lokuzana feedback emva kwalokho. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu amsize sibe moya munye, sithandane njengoba kubhekekile konke, sibambisane konke. Siyabonga konke mama usilungisele khona sekhishini, sibonile usilungisele yonke into, asibuye sibakele nalutho sekhaya. Siyabonga kakhulu kwamukela, Nkosi yami sibusise. Amen. Amen.